siyababiza abantu la emaphepheteni kusizakala ukuthi abazo-reporta amanzi nogesi. Sesiyabazisa futhi nokuthi kugcwaliswa ama-forms awusawahambisi manje eThekwini, usuwashiya khona la ufike imoto izowathatha. Uma usuwagcwalisile, uma ukuthi uyazi noma awukwazi ukuyigcwalisa, sinaye usisi okusizayo ukuthi igcwaliswa kanjani. Umsebenzi omunye engiwenzayo sicertifya ama-documents. Usizakala wethu uyatholakala emaphepheteni esigodini saseMbozamo duze ne-traditional court yasemaphepheteni ne-clinic, amaphepheteni clinic.